Ngane zakwethu, mfoka Xaziya Zokhoba lo ungizwe umlando wamchunu, upresident of the Bhinca Nation. Ngithe ngingena ngokuphuthuma njengamanje lapha ke epejini lami lengizwe online ku Facebook. Ngokukhulu ukuphuthuma, ngiphuthuma ngesizathu esisodwa esithi kubaluleke kakhulu ukuthi mase bangabaholi emphakathini sikwazi ukuyibona izinto eziphuthumayo, ke sikwazi ukuthi siyi-address futhi siyibabaze, ngoba into enhle iyanconywa ikhiqizelwe, embi into iyabatshazwa, ekuchithwa ngaphandle kusho kwamazababi. Ngane zakwethu, njengomongameli wamabhinca angikwazi ukuthula ngithalalise, abambisani nabafowethu esihola nabo, abaphethe izwe ngokuhlukahlukana, abayinhlaka zamasonto, abayinhlaka zezomphakathi. Kuyaqala nqa emlandweni wakithi ukuthi ngalesikhathi sithi uDisemba uzosiphatha kahle, futhi mhlawumbe ebuhlungwini esibuzwile kuqala unyaka kwenzeka izinkinga ehlukahlukene, bese kuzoba khona isigaba esithi kuqhamuke nje umfana okuthiwa uSibusiso Lawrence Ntaka walapha eMzinto, bese ivele izothatha nje isicoco, asiphathise kabuhlungu uDecember usuphela. Akagcini ngokuthi enza akwenzileyo, bese phinde futhi eyachaza ngendlela achaze ngayo esingakwazi noma kuyiqiniso noma kuyiphutha. Ngakho-ke ngane zakwethu, emveni kwalokho ngesihluku esesabekayo esibabazekayo simthole ethatha eke umkhonto egwaza intombi abebethandana nayo eke iminyaka eyingoduso yakhe ngokuchaza komndeni waleyo ngoduso yakhe-ke. Eke bahlukana nayo, waphinde futhi yathathwa omunye umbhemu, naye waqhela. Emveni kwalokho namhlanje simbona futhi uyabuya, bebuyelana. Emveni kwalokho wasala dengwane kwemqhathana nentombi yakhe ngokusho kwakhe. Ngakho-ke ngane zakwethu, engizokusho ngizobabaza mina into ebuhlungu engakaze ngize ngiyibone enjengeyana. Emveni kwalokho naye wayibulala, kodwa umlayezo awushiyile uyamangalisa, ngoba le mlayezo loyana awukhuluma kanje yana amadoda alimele kakhulu. Ngenxa yani na? Mawufika epolice station kuyahlekwana, ma ngabe kukhona inkinga khona umndeni udonswa ikhehla lodwa wona wabona ungizwe xa uvulwa induna libuye nawe ekhoneni lithi, "Wena isiphukuphuku, uzohlula umfazi, hlula umfazi, awuyena kwabhengu wena, awuyena ungolosi wena, hlula umfazi, uzodinda isililo la konyoko, uzodinda isililo." Bese kanti abazi ukuthi umuntu how much that cut deep. And then leyo nto, ngane zakwethu, as a psychological person who has been a psychological counselor kwa Lifeline and that I've been trained and molded by ECPAT International, lokho kwangenza ngakwazi ukuthi ngiqonde izimo zabantu ney'ngqondo zabo nangendlela ababehave ngayo. Akaze ngisibone isihluku esinjengalesiyana. Ngiyawukhalisa kakhulu umndeni wakwaCele, uNontobeko Cele, ngiphinde ngikukhalisa kakhulu umndeni wakwa Sibusiso Lawrence Ntaka. Uzokhumbula ukuthi indawo yaseMzinto ayiqali ukuba negameko enjengalesi. Kuzokhumbuleka ukuthi emlandweni ukuhlukumeza ngokungenanembeza kunemuntu, kunendoda nje lapho okuthiwa Thozamile Ntaka, angazi uba bahlobene naye lo mbhemu, owagwetshwa udilikajele owu-7 ngonyaka ka-2004, and then kumanje nje ulapha e-C-Max lapha eKokstad, ejele kuyilona elithathwa njengejele eliphephe kunawo wonke lapha kwaZulu. Ngakho-ke lokho kwakukhombisa ngokusobala ukuthi wayewumuntu ohlukumeza kangakanani, ebulala abantu besifazane betholakala bengenamakhanda, abanye sebebolile ey'mobeni zaseMzinto. Yinto lena eyayivele yenzeka kusukela kudala kuleya ndawo, siwumkhokha-ke manje-ke omubi kakhulu. Ngakho-ke lezi insizwa ezisencane kangaka ezingena igamanxe othandweni, nalezi intombi ezibuka ama-social media adala ingcindezi yokuthi with my beauty I can have this, with my beauty I can have this, lo moya wokunganeliseki, lo moya wokungabongi ukukhona okuphambi kwakho, leyo nto leyo izosilimaza, isiqede, isibhubhise nya isizwe sawuphuma namageba. This is not about indaba yo 16 days of activism. This is not about women abuse or men abuse or gender based violence. It brought a biggest attention of all times. If our government cannot pay attention deeply in this, how much men are hurt in beze befike esigabeni sokudela iy'mpilo zabo ngalolu hlobo, beshiye iboneka nje emhlabeni, belimaza imindeni. Uma ngikhuluma nje iqiniso, ngane zakwethu, umuntu osehambile, abantu abaningi abalimala kakhulu abantu abaseleyo, njengale nsizwa nje lapha kwaNongoma eMambatheni, ulimazile umndeni wawo loya muntu. Awuna khisimusi, umndeni wawo ulimele kakhulu, umndeni wayo efela into engaqondakali. Kuzoba yilaba nanokuthi-ke abazali bengakwazi ukulalela. Yabona, I prefer the relationship yokuthi you must be more friends than being in love. When you are more friends than being in love with your partner, you are lucky enough to make sure ukuthi iy'nkinga niyakwazi ukubhekana nazo without fear. Uma ngabe ngasenzi kahle elawini, umtshele ngqo uthi, "Hawu, uyangibhacazela-ke nkabi yami, hawu, uyangibhacazela-ke manje," straight away. Yabona, indoda ikwazi ukusukuma, nisukume nobabili, nibambisane, nehle nenyuka lapha niyofuna uDr Mthembu, nambe nehla nyuka laphana, indoda ivuvukele inyaka oshona komakethe, kwakhiwa umuzi, wakhiwa kanjalo. Lokhu kuphuma ubheke le, uyoshona le nale, yikho lokho okudala izinto ziphile up eziye phambili. Uzokhumbula emlandweni ukuthi uThozamile Ntaka wahlukumeza kangakanani abantu. Uzokhumbula emlandweni ukuthi umfana kaKhuba la wakwaMpungose la eClermont osanda kugwetshwa ngonyaka odlule wahamba edinwe umuntu wesifazane ayithandana naye, esemdivorce, esezothatha zonke izinto zakhe nemali nakho konke. Wasuka yena umuntu wesifazane wathatha lo wesifazane, wafika wamdubula. Emva kwalokho walanda iy'ngane ecreche, walanda ezinye esikoleni, wayibulala zonke iy'ngane. Ubanjwe amaphoyisa, sethi uyayiphosa ebridgini, ugwetshwe ngonyaka odlule. Isho ukuthini leyo nto, madoda? Isho ukuthini leyo nto? Siyikhanda leli zwe siyophila ngokuba ama-ambulance ukuze kube nini? Where do you react when there is a danger, where there is singama-breakdown? Mase ngona ama-breakdown singama-ambulance, yizwe linjani njalo? Bubu ubuholi lapho, Ramaphosa? Bubu ubuholi lapho, Thamsanqa Ntuli? Bubu ubuholi lapho, baba Senzo Mchunu? Buphi ubuholi lapho? Iphi department ezoqondana ngqo nalezi inkinga lezi? Ngoba we need a panel, even ngisho amaphoyisa. Uyabona nje kwi-case kaLukhunjana lapha kuMpungose lo osanda kugwetshwa ngonyaka odlule, kwathiwa khona icala lizophenywa, kwasho kwacima salamanje. Ayikho ipanel yamaphoyisa esifazane nawesilisa in different district coming together, noma bawu-10 noma bawu-11, once a year, benikezwe iy'ntatheli zonke zama-radio platform nama-YouTube channels and nama-podcast ukuthi bachaze ubuhlungu ababhekana nabo uma be-arresta abantu abasuke bonile ngalolu hlobo, beficana nedumbe emgwaqeni nakho konke, as a part of kubhoklineka emphakathini, nokuthi umphakathi ubukhulise ngezigameko ababhekana nazo usuku nosuku, ukuthi bachaze ama-result, ama-end result. Namanje nje ngimzwile nje spokesperson wamaphoyisa la KwaZulu Natal, leya nsizwa nje engathi idla kanye ngeviki, ichazile. Mayichaza, yabona nje, uMkhwanazi regularly uyabuya azochaza ngezinto ey'thinta NIU ne-crime nazo zonke izinto, no asifundise izinto ngayo yonke indlela, which is perfect. But manje ama-cases anjengalawa, they must appoint people, a group of people who are policing the country, and then bakwazi ukuthi bethi come together and give feedback in this, because lento kumanje izwe lethu liyihlazo phesheya kwey'lwandle. Iphume ngisho ko-CNN, everywhere, is everywhere in the world, le disaster eyenzeke eMzinto. And then ichazani ngalelo zwe? Shuthi siyizwe lingenamthetho, siyizwe lingenayalo, siyizwe elingenalo ikusasa. Uzokhumbula la uSomtsewu eMarch Street kungena iphoyisa nge-authority yesibhamu salo, ngoba sisemthethweni liyiphoyisa, kanti ilanga le-divorce yalo nomkalo. Yafika lamdubula ku-platform, lamdubula yena neshende, bephelezelana, kwakhophoza igazi phakathi enkantolo. Ngani zakwethu, sayithola ireport yayo kuyakho konke lokho, nephoyisa layidubula nalokho, sayithola ireport. Abuye amaphoyisa enza i-SWOT analysis, enza analyze, asichazele umphakathi ukuthi i-build up to this igcine kunje, ngoba i-attention ikuphela, because we have taught ourselves ukuthi indaba ezifanele zitrende ney'ndaba ey'philayo yiy'ndaba ezimbi. When there are good news or when there are educational news, they are nowhere to be found. Do you think that is fair? Do you think that is building the nation? It's not at all. We are leaders, we need to be in charge ngayo yonke indlela. Singobani-ke thina-ke oMchunu abanganabhajethi? Izinja nje ey'khonkotha emaqeleni. Laba abanebhajethi bayavungula, bavuvuzwa ama-aircon laphana. So akugcinanga lapho, lot of disasters has happened eLimpopo. Khona i-disaster eyenzeka laphana ethinta ama-couples. So lento izoze ibe njalo nini? Ngoba abafana manje bazalwa bume njengamahhashi, bekhuliswe bume njengamahhashi. Kutshela ukuthi umfana uthi ngisho ethola itoho, abayinakile imisamo yoyisemkhulu, abasondezile imisamo yoyisemkhulu, abazi lutho. Bazi utshwala, bazi ifebe, bazi utshwala, bazi ifebe, iyona kuphela into abayaziyo. Bese beyabukisa-ke, bebukise-ke, bedrive iy'moto, ngisho ethiwe sephoqo uyise. No, namadoda aqotho akwazi ukuyitshela ingane iqiniso without fear anything to lose, awasekho. Ingane ikwazi ukufona ithi umuyise ngeveni, ithi akaye eplazini thizeni awudonsa inkomo, akekho. Ayise le kwakomfana lo, akekho, uhleli nefebe eThekwini. Kuthiwa kuzokwenza umsebenzi wani, akabonanga nenkomo ukuthi injani, nembuzi ihlatshweni nakazi. Uzofika nabangani bakhe sekubhema maya i-GTI, sibaphosa umndundulu, beyophosela khalakatha lapha, bese kuthiwa yishwa, bese kuthiwa kunuka omakhelwane, kunuka abathakathi, kanti umthakathi omkhulu uyiqobo abazali bakhe, ngoba banasiyalo, bancenga amabhodlela ogologo, bakhulisa iy'ngane kabi, bakhulisa iy'ngane ziyikhulele ngathi ziyimfene, besaba ukuthi ingane ngeke isafika noshekhasi wabetshela iqiniso. Mina ngakhuliswa amadoda. Mina uthi ufike ubambe oshekhasi, umi nabo phezu kwesibaya, athi umfana ngozana bume phambi kwesibaya laphana, bese kubonge, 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 kubonge uyise omkhulu usefikile, umntaka bhuti lapho kwasewacima ke, kusho ubaba uMakhendlana, ekubusise, kubusise, kubusise, kubusise ngoshekhasi nje, benhlonipho yokuthi sakhuliswa ngokuthi awungeni ekhaya ufike ulengisile izandla engathi uphuma ejele. Emveni kwalokho bese nisuka lapho, maye mase ngingena endlini, sekukhona udaba mhlawumbe oluthintwayo lapha nalapha, athi mfana wami, ngeke ngalabo shekhathi wafika nabo, bese uthi mina ngizokutshela iqiniso, 1 no 2 no 3 wrong, u2 no 5 wrong, right. Lokho kukhombisa ukuthi eke izwe linamadoda. Sinama artist nje namhlanje azi ukuthi ayiyo yonke into, azi ukuthi imali is everything, azi ukuthi wona afaneleke kuhlezi kungabo usuku nosuku. Yini na yilento yani na ezimbongi? If you want to be a leader and you want to be successful in life, don't surround yourself with praise singers, because they will praise you even when you are going down to your drain, when you're going down to your grave. They will keep on praising you. How is khokho ba, how is khokho ba, ishaya imzala, ifake imzala, ifake imzala, hawo lokho yasala indlela, uchitheke umncindo. Siyophila ngoyifaka emzala kuze kube nini? Iqiniso liphi? Uzondwe ume wedwa entabeni, ume wedwa, ube yinhlwa, ube yinhlwa, ume ngeqiniso, wazi ukuthi uyoyikhumbula izaluleko, uyothi selele uyoyikhumbula izaluleko. Kwaze kwabuhlungu ukuhamba kwengane encane, kwaze kwabuhlungu, kwaze kwabuhlungu, kuyankenketha. Isikhathi manje sokuthi amadoda ahlangane ndawonye. Ngiyaqala ngqa emlandweni ukuthi mina abantu besilisa namadoda nabafana bephumela obala ngayo yonke indlela yobuhlungu abanabo, bayi-expressa through uSibusiso. That must be a big question to government, that must be a big question to the whole society. Ngisho insizwa emahostela, ngisho insizwa emahostela lapha, nomfo wamthetho laphana, ubaba kaMbekezeli eShowe, eke ukhale eyimathonsi, wathi amadoda azobuhlungu, kodwa ngoba amadoda agwinya ngaphakathi, athula, athi du. Leyo nto isho ukuthini? Bangakanani abahlenga enhlinini? Bangakanani abazwa ipain? Bangakanani abondla ingane ngezona zabo? Iqiniso liyokhulunywa nini between the both parties, women and men? Abanye baze bakhetha ukuba imigodoyi, babe ziyitabane, babe izinja, yiyo yonke leyo nto leyo. Ngakho-ke namanje I repeat myself, ngithi. Ayihlale phansi ibambe umthetho. Ngithi hlangana Zulu, ngithi hlanganani ma-Afrika. This is a time to debate and to get the bottom of this, and iqiniso malikhulunywe. Abantu abafuna ukwamukela ama-challenges, abafuna ukwamukela iy'nkinga ababhekene nazo, abafuni ukukhula. Umsebenzi muni owenziwe ungekho? Uyaxoxela ukuthi bekunjani, kuthiwa kubonga wena, uyabongwa, bonga uthola itoho. Manixabana nobasi lapho usunuka isihlami ebusweni ngoba impepho yoyihlomkhulu uyazi. Nizinja nini, nizinja nini abafana lokho ama-90s lokhu nama-2000 ododela izinto lezi. Manje makufanele nishiya thina emhlabeni, nithi kuyoba njani? Nithi kuyoba njani? Ngoba iqiniso anifune siyalo, nithi niyazi. Akekho umuntu wazalo azi, akekho umuntu wazalo azi. Indlela ibuzwa kwabaphambili. History is more than just a path created by the past. It influences the present and it paves the future. Kubalulekile ukuthi iy'ngane y'khuliseke kahle. Ayikho into engijabulise, ngane zakwethu, angixobe zona indaba, kodwa ngikwazi ungayisho indaba yalo mfana lo okuthiwa uwashesha, lo mfana lo mncane ozalwa umfo kaGwala lapha lobonhlanhla. Ngibuka i-behavior yakhe lo mfana eqhamuka ekhaya okusengwayo kulo, okusengwayo kulo. Niyangizwa nina abantu bakwaZulu, kusengwayo, amagula ahlale ekhihliza futhi awadliwe engakhishiwe umbhotshozelo, kusale zaqheqhe. Ngimbona umfana ehlonipha ngendlela ahlonipha ngayo, eshebe ifundo nobunsizwa nobujongo, waqonywa kwamizwe, kwabonga indaba. Ngabona, ngabonga mfowethu lapha iy'nsizwa laphana, osomthetho bekhona lapha, ama-TLB ekhona ezodudula laphana, kukuhle kudelile. Ngibona into enhle ekepezelayo ejatshulelwa nawumsamo walezi ngane ke ejatshulelwa woyise, ejatshulelwa womkhulu babo. Ayikho-ke into ekhulisa umfana njengaleyo. Nibe niyibonele ezinhle, nishebe isikole, nishebe ubunsizwa, nikhule igabeni ofanele nikhule zona. Muzi kaDlokombane, sekuyisikhathi nami ngizoyinika isikhathi, ngiphuthume ngiye khona kule mndeni, ngiyikhalise yonke, sibabaze ubuhlungu nobubi obenzekile lapha ekuloya mphakathi. Ngithi mabhinca ami, zihlonipheni ey'ngozini zomgwaqo njengoba kuDisemba, zihlonipheni. Ngithi mabhinca, zihlonipheni, musani ukudlalisana ngey'bhamu, musani ukuphanga ubunsizwa ngamathuluzi asentshonalanga, ngey'nduku zikaPutin. Musani ukuganga, musani ukuganga, musani ukuganga. Izwe lakhiwa kanjalo. Uma nje ziyahlehla, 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 ukhala onala omathole funeral, uthi hayi, ubuhlungu izandla manje, betapa, betapa, betapa igoli, betapa igoli, iy'ngane inyuka iphila, ibuyisa ihlehla, inyuka ishibhile, ibuyisa idula. Yini leyo nto leyo? Ibuyisile lo umhlane ingane isiyi-VIP manje, siyabe iguqelwa yonke indlela le, kuthiwe sigwele umgwaqo, sigwele umgwaqo. Kusuka bona njalo abazali bethi bengcwaba inja, kade iyinja iphila ukunja, bethi hhayi, usuyosikhumbula-ke mntanami, nazi into esicela iy'nhlanhla khona umdoti, akho nhlanhla vele njeni. Iyabatshazwa ngisho amathuna sakhula ehlukene kithi, amathuna egazi ayehlala eceleni, kube khona amatende ngaphansi ngaphandle komuzi. Hayi lento yokuthiwa ukusontwa imbuzi intamo iziphalaza umswane ngenhla ke ungavala amanxeba, kodwa amathuna egazi awumkhuhlane abeseceleni. Izulu kanisazi iqiniso, kanilazi isintu, kanisazi. Nithatha ilangabi lelifaka egcekeni ngoba nithi ngaka akufanele adlule endlini yakhe, akufanele adlule endlini yakhe, edlule wenzani? Yikho-ke abanye bedliwa zingwenya bengabuyi. Ngizonifundisa, uzoqala unyaka ozayo. Shomeni ungizwe umlando kaMchunu, untombazane umdabula angazi umthoqoma ngoba zimthanda umfoko sathanda ngomlomo wathe ukuba thi asekhona wadendelizwa ngonkabe yekondozo laselasebekela dondo ngonyongo njengodondo kwambokazi edumo zimshiza igqoza mkwasi mabala kwakwashakuza ugebhuza izulu umkhondoso wamonga namahebo. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu. Kuphinde futhi ngisho ngithi njengoba seshwama nje eke esilweni nakanjani kusasa emabakusa unyaka uyosa siseswandlwana. Ngane zakwethu, konke kuhambe kahle. Ngiyanithanda kakhulu, niyiphathe kahle, ikakhulukazi emgwaqeni, ziphatheni kahle kakhulu, ningaphuzi ukuphuza oludakayo bese niyashayela. Ngane zakwethu, ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela bafethu ngenhliziyo yami yonke, lobo buhlungu engibuzwile bengingeke ngingabudlulisi kinina. Ngiyabonga.